sebeqalile ukubhala baqalile okay kodwa isimo nje sinjani uma ubhekile like bayabhala akekho ongathi uyandwaza ongathi uxakekile phela ingane I called them on Saturday we had a class on Saturday only 2 pitched ngixoxeleni kuze ababili organizing i-cash up lesson ngavele ngagive up ngathi kwaleyo online bengiyicabanga ukuthi ngizoyenza ngeke ngisayenza sengiyazisola ke manje khona ondwazayo awusimakade ngaze ngasho phela and I can't afford ukuthi nje ngingathola ama distinction senze njani angeke nisizeni bakithi angazi hawu Kusiyami hawe ngaze ngayisola ngabe ngiyenzile iklasi izolo bathi izolo ngibathumela ilink yazi yephakama ngaze bayibhekileni siyami ngiyazi phela inkinga yaba ama world heritage site angazi ka ama world time zone bazokwazi i-foreign exchange kuba calculator phuza vele ngiqedele amanzi ngeke i-calculation wenzani ufika ama-degrees hawu nkosi yami simakade ngicela ungisize into engizoyithini lena uzalala ngale aircon naye sesebenzi ngicela ngiyasha ngiyagodola angi-understand kuyabanda ngaze ngayilaya bakithi ngayilaya next one lena I'm crashing out